Matthew 10 verse 1 ngokukaMateyu weshumi wayesebabiza abafundi bakhe abayi12 wabanika amandla phezu kwawomoya abangcolileyo ukuba babakhiphe, nawokuphulukisa izifo zonke nokugula konke. Amagama abapostoli abayi12 yilawa: owokuqala nguSimoni othiwa uPetru, no-Andreya umfowabo noJakobe kaZebedewu, noJohane umfowabo, noFiliphu, noBhatholomewu, noTomasi, noMatewu umthelisi, noJakobe ka-Alifewu, noThadewu, noSimoni umKhanani, noJuda Iskariyothi owamkhaphelayo. Laba abayi12 uJesu wabathuma, wabayala wathi, "Ningayi ngendlela yabeZizwe, ningangeni emzini wamaSamariya, kodwa yanini kakhulu ezimvini ezilahlekileyo zendlu ka-Israyeli. Ekuhambeni kwenu shumayelani nithi, umbuso wezulu ususondele. Phulukisani abagulayo, nivuse abafileyo, nihlambulule abanochoko, nikhiphe amadimoni, namukeliswe ngesihle. Yiphani ngesihle, ningaphathi golide nasiliva nathusi emixhakeni yenu, nasikhwama sendlela, namabhantshi amabili, nezicathulo, naludondolo, ngokuba isisebenzi sifanele ukudla kwaso. Nakumuphi umuzi noma umuzana eniya kungena kuwo, cingani ofaneleyo ukuba nihlale khona nize nimuke. Ekungeneni kwenu endlini niyibingelele. Uma indlu ifanele ukuthula kwenu, makube phezu kwayo, kodwa uma ingafanele ukuthula kwenu, makubuyele kini. Yilowo nalowo ongayikunamukela engawezwa amazwi enu, anothi niphuma kuleyo ndlu noma kulowo muzi, nivuthulule uthuli ezinyaweni zenu. Ngiqinisile ngithi kini, kuyakuba ngcono ezweni laseSodoma nakwelaseGomora ngosuku lokwahlulelwa kunakulowo muzi. Bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngasho-ke, hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini, banishaye emasinagogeni abo. Niyakuyiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami, kube ngubufakazi kubo nakwabeZizwe. Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela, ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini, ngokuba niyakukhipha ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma ngaso, ngokuba akuyinina enikhulumayo, kodwa uMoya kaYihlo okhuluma kini. Kepha umuntu uyakukhaphela umfowabo ekufeni, noyise umntanakhe. Abantwana bayakuvogela abazali babo, bababulale. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa yegama lami, kodwa okhathazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Nxa benizingela komunye umuzi, anobalekela komunye, ngokuba ngiqinisile ngithi kini, anikuqeda imizi yakwa-Israyeli ingakafiki iNdodana yoMuntu. Umfundi kaphezu komfundi, nenceku kayiphezi kwenkosi yayo. Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe, nenceku ibe njengenkosi yayo. Uma bebizile umninimuzi ngokuthi uBheelzebuli, kakhulu abendlu yakhe. Ngakho-ke ningabesabi, ngokuba akukho okusitshekelwayo okungayikwambulwa, nokufihliweyo okungayikwaziwa. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni, kukhulumeni ekukhanyeni. Nalokhu enikuzwa endlebeni, kushumayeleni phezu kwezindlu. Ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla
ukubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Akuthengwa yini imizwilili emibili ngendibilishi na? Kepha kuyikuwa phansi namunye kuyo ngaphandle kukayihlo, kodwa kini zibaliwe nezinwele zonke zekhanda lenu. Ngakho maningesabi, nina niyayidlula imizwilili eminingi. Ngalokho-ke yilowo nalowo uyakungivuma phambi kwabantu, nami ngiyakumvuma phambi kukaBaba osezulwini. Kepha lowo uyakungiphika phambi kwabantu, nami ngiyakumphika phambi kukaBaba osezulwini. Ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizanga ukuletha ukuthula, kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalukazana nomninazala, nezitha zabantu kuyakuba ngabendlu yakhe. Othanda uyise nonina kunami kungifanele, nothanda indodana noma indodakazi kanina kangifanele. Ongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ofumana ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa, yikho olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakufumana. Onamukela nina uyangamukela, ongamukela mina uyamamukela ongithumileyo. Owamukela umprofethi ngegama lomprofethi uyakuzuza umvuzo womprofethi. Nowamukela olungileyo ngegama lolungileyo uyakuzuza umvuzo wolungileyo. Yilowo nalowo uyakuphuzisa abe munye amanzi aqandayo ngegama lomfundi. Ngiqinisile ngithi kini, kasoze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. Matthew 11:1 ngokukaMateyu 11. Kwathi ukuba uJesu aqede ukuyala abafundi bakhe abayi12, wamuka lapho ukuyofundisa nokushumayela emizini yabo. Kwathi-ke uJohane esetilongweni ezwile ngemisebenzi kaKristu, wathumela ngabafundi bakhe, wathi kuye, "Wena unguye ozayo, noma sobheka omunye na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Hambani nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo nenikubonayo, ukuthi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithuli ziyezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. Ubusisiwe ongayikukhubeka ngami." Kepha sebemuka laba, uJesu waqala ukukhuluma ezixukwini ngoJohane, wathi, "Naphuma naye ehlane ukuyobonani na? Umhlanga ontengantengayo ngumoya na? Kanti naphuma ukuyobonana na? Umuntu owembethe ezinothonotho na? Bhekani, abembethe ezinothonotho bazindlini zamakhosi. Kodwa naphumelani na ukuba-ona umprofethi na? Yebo, ngithi kini, odlula umprofethi nguye okulotshwe ngaye ukuthi, "Bheka, ngiyathuma isithunywa sami phambi kobuso bakho, esiyakulungisa indlela yakho phambi kwakho." Ngiqinisile ngithi kini, kwabazelwe ngabesifazane akuvelanga omkhulu kunoJohane uMbhapathizi, kepha omncane ebusweni wezulu mkhulu kunaye. Kepha kusukela emihleni kaJohane uMbhapathizi kuze kube manje umbuso wezulu uyafuzulwa, nabafuzulayo bayawuphwanga, ngokuba abaprofethi bonke nomthetho babaprofethi kwaze kwafika uJohane. Uma nivuma ukukwamukela, lo ungu-Eliya obezakufika, onezindlebe makezwe. Kepha lesi sizukulwane ngiyakusifanisa nani na? Sifana nabantwana abahlezi ezigcawini bememeza, abanye bethi, "Sinibethele imitshingo, anisinanga, selilisela, anikhalanga." Ngokuba uJohane wafika engadli engaphuzi, bathi unedimoni. Indodana yomuntu yafika idla iphuza, bathi, "Bhekani, umuntu oyisiminzi nesiphuzi, umhlobo wabathelisi
nowezoni, kodwa ukuhlakanipha kuvunyiwe ngabantwana bakho. Wayeseqala ukujezisa imizi okwakwenziwe kuyo iningi lemisebenzi yakhe yamandla ngokuba ingaphendukanga, wathi, "Maye kuwe Korazini! Maye kuwe Bhethsayida! Ngokuba uma kwakwenziwa eThaya naseSidoni imisebenzi yamandla eyenziwe kini, ngakuba kade yaphenduka ngesaka nangomlotha. Kepha ngithi kini, kuyakuba ngcono kulo iThire neSidoni ngosuku lokwahlulelwa kunani. Nawe Kapenawume, uyakuphakanyiselwa ezulwini na? Uyakwehliselwa eHadesi. Ngokuba uma yayenziwe eSodoma imisebenzi yamandla eyenziwe kuwe, ngabe likhona namandla. Kepha ngithi kini, kuyakuba ngcono kulo izwe laseSodoma ngosuku lokwahlulelwa kunakuwe." Ngalelo hora uJesu wakhuluma wathi, "Ngiyakubonga Baba, Nkosi yezulu nomhlaba, ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabakuqonda kwambuleka izingane. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba. Akekho owazi iNdodana kuphela uYise. Akekho futhi owazi uYise kuphela iNdodana nalowo iNdodana ethanda ukwamambulela yena. Zanini kimi, nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizakuniphumuza. Bhekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo, ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula." Matthew 12 verse 1. NgokukaMateyu 12, ngaleso sikhathi uJesu wadabula amasimu ngeSabatha. Abafundi bakhe babelambile, baqala ukukha izikhwebu, badla. Kepha abaFarisi bebona lokho bathi kuye, "Bheka, abafundi bakho benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngeSabatha." Wathi kubo, "Anifundanga yini okwenziwa uDavide msukwana elambile kanye nababe naye, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu, wadla izinkwa zokubukwa okungavunyelwe ukuba zidliwe nguye nababe naye, kodwa ngabaphristi kuphela na? Futhi anifundanga yini eMthethweni ukuthi ngeSabatha abaphristi bayalona iSabatha ethempelini, bangabi nacala na? Kodwa ngithi kini, kukhona lapha okakhulu kunethempeli. Kepha uma benazi ukuba kuyini lokhu ukuthi ngifuna isihawu, hhayi umhlatshelo, ningabalahlanga labo abangenacala, ngokuba iNdodana yoMuntu iyinkosi yeSabatha." Wamuka lapho wangena esinagogweni labo. Bheka, kwakukhona umuntu onesandla esishwabeneyo. Bambuza bathi, "Kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngeSabatha na?" ukuze bamangalele. Kepha wathi kubo, "Ngumuphi umuntu kini enemvu eyodwa, uma iyele emgodini ngeSabatha, ongayikuyibamba ayikhiphe na? Pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani! Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngeSabatha." Khona wathi kulowo muntu, "Yelula isandla sakho." Wayeseselula, sasinda saba njengesinye. Base bephuma abaFarisi benza isigungu ngaye ukuba bambhubhise. Kepha uJesu ekwazi lokho, wamuka lapho, bamlandela abaningi. Wabaphulukisa bonke, wababayalisisa ukuba bangamzwakalisi, ukuze kugcwaliseke okwakukhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi, "Bheka, inceku yami engiyikhethileyo, othandiweyo wami, othokozayo ngaye umphefumulo wami. Ngiyakuzisa umoya wami phezu kwakhe, amemezele ukwahlulela kubo abeZizwe. Akayekubangalaza, akakho oyakulizwa izwi lakhe ezitaladini.
umhlanga ofacekileyo akayikuwaphula, umongo othunqayo akayikuwucima aze aphumelelise ukwahlulela kunqobe. Izizwe ziyakwethembela egameni lakhe. Kwase kulethwa kuye okhwele yidimoni, eyimpumputhe, eyisimungulu, wamphulukisa kwaze kwathi oyisimungulu wakhuluma wabona, zasezimangala kakhulu izixuku zonke, zathi, "Lo asiyo indodana kaDavide na?" Kepha abaFarisi bekuzwa bathi, "Lo wakhipha amadimoni ngoBelizebubula kuphela, umbusi wamadimoni." Kepha uJesu ezazi izidlo zabo, wathi kubo, "Yilowo nalowo mbusi owahlukene wodwa uyachitheka, nalowo muzi nokuba indlu eyahlukene yodwa ingene. Uma uSathane emkhipha uSathane, wahlukene yedwa, pho umbuso wakhe uyakuma kanjani na? Uma mina ngikhipha amadimoni ngoBelizebuli, amadimoni enu awakhipha ngobani na? Ngalokho-ke wona ayakuba ngabahluleli benu. Kepha uma mina ngikhipha amadimoni ngoMoya kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu usufikile phela kimi. Futhi umuntu akangeni kanjani endlini yesiqhwaga aphange impahla yaso uma engabophi kuqala isiqhwaga, andukule aphange indlu yaso na? Ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Ngalokho ngithi kini, abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthelelwa. Yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene neNdodana yoMuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene noMoya oNgcwele akayikuthethelelwa, nakulelizwe nakwelizayo. Yenzani umuthi ube muhle nesithelo sawo sibe sihle, noma nenze umuthi ube mubi nesithelo sawo sibe sibi, ngokuba umuthi waziwa ngesithelo sawo. Nzalo yezinyoka, ningakhulumi kanjani okuhle nibabi na? Ngokuba umlomo ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Umuntu omuhle ukhipha okuhle engcebeni yakhe enhle, nomuntu omubi ukhipha okubi engcebeni yakhe embi. Kepha ngithi kini, amazwi onke ayize awakhulumayo abantu abayakuzilanda ngawo ngosuku lokwehlulelwa, ngokuba ngamazwi akho uyakuthethwa nangamazwi akho uyakululwa. Kuphendule abathile kubabhali nabaFarisi bathi, "Mfundisi, sithanda ukubona isibonakaliso esenziwa nguwe." Kepha waphendula wathi kubo, "Izizukulwane esibi nesiphingayo sifuna isibonakaliso, kepha asiyikunikwa isibonakaliso, kuphela isibonakaliso sikaJona umprofethi, ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini nomkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke neNdodana yoMuntu iyakuba nesebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Amadodana aseNiniva ayakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane asilahle, ngokuba aphenduka ngokushumayela kukaJona. Bhekani, kukhona lapha olukhuni kunoJona. Inkosikazi yaseNingizimu iyakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane isilahle, ngokuba yavela emikhawulweni yomhlaba, izakuzwa ukuhlakanipha kukaSolomoni. Bhekani lapha, kukhona ukukhuluma kunoSolomoni. Nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu, uyadabula izindawo ezingenamanzi, efuna ukuphumula angakufumani. Khona uthi, "Ngizakubuyela endlini yami engaphumi kuyo," esefile ayifumane, ize ishaneliwe ihlotshisiwe. Abesehamba-ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye, bengene bahlale khona. Kuthi ukugcina kwalowo muntu ukuba kubi kunokuqala, kuyakuba njalo nakulesi sizukulwane esibi. Esashumayela esixukwini, bheka, unina nabafowabo babemi ngaphandle befuna ukukhuluma naye. Omunye wathi kuye, "Bheka, unyoko nabafowenu bemi ngaphandle befuna ukukhuluma nawe." Kepha waphendula
wathi kumshelileyo, "Ngubani umame nabafowethu ngobani na?" Welula isandla sakhe ngakubafundi bakhe, wathi, "Bhekani, nangu umame nabafowethu, ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini nguye ongumfowethu nodadewethu nomame." Amen.